Awu. Okay. Manje Nkosi ngiyabuza ukuthi uthatha lo wama waleza ingane yini noma womunye eceleni kunzima mama akuseyena loyana saqabala naye kakhulu wehlaza kakhulu saqabala naye lo wehlaza kakhulu so engizomthatha manje ukumzala kaMakhumalo hayibo baba umzala kaMakhumalo phela uyedwa umzala kaMakhumalo ilo lingana nami uba lo uAndiswa ngangitshela ukuthi ungathatha uAndiswa awu hayi indaba zabantu abadala ke lezo ntana awungeni wena kuzona awungeni wena kuzona ayikho ke le yabona ke ngizoxoxa ke baba kule game hayi ayikho ukujima imfene mini hayi usale nembudane yakho hayi nami ngiyakushiya baba ukwazi ukuthi ungathatha into lingana nami hayi uyabona ke manje Nkosi wena ke lo mhlangano soneleke manje ngoba usabele emuva la kanti umuntu owaziwayo manje nake lento suyenza manje sekonakele ubulala umuzi. Ngiyakhuleka konjalo ematha amakhosi ngiyakholeka emakhosini esizwe fellow South Africans. Gama lami uSabelo Mnikathi inkosi yesizwe sakaMnikathi. Namhlanje uSotobe usibizele emakhaya kubo kwakhe uthi asike sizobona sizohlangana nomndeni wakhe emakhaya siphinde sihlangane noma wakhe omzalayo ukuze sikwazi ukuthi simazi nanokuthi ke amthulele noma introduce izinto ezithiza afisa ukuthi azikhulume kuma wakhe ukuze akwazi ukuthi uma wakhe amnikeze isibusiso. Namhlanje ke sikhona la sizohlangana noSotobe uzosamukela asintroduce umndeni wakhe nezingane zonke abanazo benoma mkhulu ukuze sikwazi ukuthi ke siqonde ukuthi impilo yakhe ayipheleli eThekwini kodwa ikhona nasemakhaya. Uthe uselivini asifike simvashele sikhona ke siyimpilo esithembu la endaweni nasemakhaya sizohlangana noSotobe. Ngokuthi ngaphandle ukuthi ke mina ngigeqa amagula enza sure ukuthi uhlele eduze kwescreen sakho ukuze ukwazi ukuzibonela kabanzi ngempilo yakaSibiya. Usesiphakathi nayi le ndoda shanga uphaza umuzo ngawo uSotobe sebenzile nensizwa umuntu ngaze ungamnaka hawu baba Sotobe yebo mhlonishwa njani sesikhona siyaphila njani ufika lo hawu asisadukanga yini ladwa yini manje ngoba seyikhona le lento azabelungu zivele zikuthathe zikufake emakhashasheni uvela ungabusasi kufanele phela izinto zabasha thina sidala asakholela lezi zinto lezi azenzi kahle kuthina hayi ingane lezi sesiyayizuma yithina ngoba sikhona baba yaphila bo hayi siyaphila iyakhila indoda kanje kufana hayi cha ngeke usebenzile ndoda emadoda impela njengoba ngangishilo nasekuqaleni kuningi nisazokubona ngawo kuSonto akukona nje ukukhuluma kuphela izenzo zikhona okuningi kufanele uyifihle induku emqubeni ngibuka ubhazabhaza wendlule engaka lemhlobo kuningi sazosetshenzwa yabona lapha enkokwini sazosetshenzwa sazosuka yonke ke leli iqhuma leli kushonele ngase einkunini lapha sazosetshenzwa sazobona umsebenzi usemningi kakhulu umamkhulu uhlala kahle la hayi uhlala Butepu cha amagama akho sengizowahlonipha mawasho phela siqala ukuxoxa sikuvakashela sasisesilungini eThekwini so mase sesila emakhaya sesiyabona cha le ndoda isebenzile nje hayi kusetshenzwe futhi kusazosetshenzwa kakhulu cha nokusho ukuthi nayo indaba eveni kuyoya kuyelunga hayi khuleka indaba nje salungisa indaba amaphepha indaba amaphepha nje siyisela kancane uyazi ke phela uma uthenga imoto akufani nokuthenga isinkwa ngoba kuthiwa mimi bazoyahamba kuningi imigudu ofanele uyingene uhamba uphuma ngicathi uyazi ke nawe nje ubuhamba ngenqovu ukuthi awubusane nje ufika ngeke cha no siyabonga so manje ke la ikamamkhulu ke la yebo ikhona kaMamkhulu la okay kodwa ke ukhona noma ungale kule ndle ngale ngiyacela ukuthi masisuka sisuke la sami sekhona ukuze sikwazi ukuthi abe khona yonke into engenzayo ngoba kahle bengifuna ukuthi
anginike izibusizo kuloko engifuna ukuthi ngikwenze lokuthi ufake wesithathu izibusizo zakhe ngiyazidinga kakhulu yeah singaqhubeka lesambeni hayi solandela wena sodo solandela manje ufuyile nokufuya la inkomo zikhona kodwa manje asihlale la ukuthi ke la indawo abantu bayayithatha ukuthi la ukuzile ukuthi uyafika abantu ayisekho sebeyithathe zonke inkomo okay abasondele bangene hayi siyabonga sesikhona ekhaya kaSotobe babantu abezitha Sotobe omkhulu ngibonge ukuthi senambe nafika sesikhona ekhaya sesikhona Sotobe kakhulu siwumndeni ngizo introduce umama wami ongizalayo uMakhwela bese kuthi ke ngathi usuyamazi kuMamvubu base kuthi ke kubundodakazi uZinhle okay cha siyabonga Sotobe sibonga nje lanokuthi ube indoda ebonakala ngathi nalo iqiniso ngoba phela sazi uhlangothi olodwa sazi ngale ngaseThekwini asikazi size sifike ekhaya kodwa ke uthe awusimeme namhlanje njengoba uthi uselivini sikuvakashela usekhaya sikwazi nanokubona nentombi endala ayona ke ngavundla kuyona siyabonga siyabonga salukazi siyabonga kakhulu uyaphila kodwa intombi endala siyaphila yona indodana yakho le hayi lensizwa yaziwa kakhulu ngale esilungwini ngaseThekwini inemisebenzi yayo ke yenzayo esidume ngayo okay ungahlala la ahlala phansi ngifuna ukuthi noma wesithabasi ukuthi mongabe usakwazi ukuguqa phansi nedolo mawusuke kukhona ubaba wakho uletha into noma kukhona abantu abavakashile khombisa ukuthi uSotobe ukuthi uyibambe kahle Sotobe hayi sihamba izamile kakhulu nathi noma sewile nje amaglasi kodwa ke inkinga zakhona ngeke lezo kodwa nayo usayibambe ngohle siyabonga cha no siyabonga ukuthi ke sifikile ekhaya cha sifuna usichazele ukuthi usibizele namhlanje Sotobe okay njengoba ngeke ngachaza ngaphambilini ukuthi kunodaba engizafuna ukuthi sizoliqhumuza siqhumuzela phansi ma Sotobe kunzima kunodaba ngizofuna ukuthi sithi ukulumana nawe indlebe bekhona la uma Mamvubu eduze kwakho kahle into engizile la njengoba ngiphethe naba ubaba umnikazi ngizele la uzocela izibusiso zakho ngifuna ukuthi balanye omakoti bakho ngifuna ukuthi balanye omakoti bakho okay kahle kahle ufuna ukuthi umama kubuyela isibusiso ukuthi ngoba umama mkhulu vele usaveza umama mkhulu vele usesayidla noma kwenzeki okay intombi endala hayi nangu ndodana uMandlenkosi umfoka Sibiya ekhombisa ukuthi usayinsizwe namandla yokuthi usangathatha unkosikazi wesithathu useke wakusho kwekuthina sabuzwa kodwa namhlanje uthi hayi akasibize azothulela wena njengenomuntu omdala ekhaya ukuthi ufuna ukuthatha uzizwa kanjani ngalolu daba hayi ngiyaluzwa lo daba libekayo mntanami kodwa manje ngesimo sekhaya ngeke ngikwazi ukuliphasisa ngoba isimo sekhaya siyatengatenga njoba ngishile nomakoti omdala nje imini engibamba ngiyeka isimo sekhaya akasihambisi kahle ngoba vele njobe safuna ukuthatha nje vele sethathile eselamanisa umamkhulu manje ethatha umakhumalo manje angiboni
ithongo lingavuma ukuthi ngivume ngimdala ukuthi umuzi ugcine ngokuhliphizeka ngoba ukwenza kwakhe akukusha khona nabatwana abatwana imini ngisengcine sengikhipha kulokwami kahulumeni ngiphonse kumamkhulu empeshenini ukuthi asiqhubeke nempilo umntanami ngimbembezele naye ngithi mntanami ufazi into enje funeka umisibindi ucabangela abantu abakho ngoba mangabe undiza nezinto abephila uhle kwayizwe njoba ngisekhona ngena phansi kwekhwapha lami ngisho-ke kumamkhulu umakhothi lesisho asishoyo angisiphasi sinhlobo ngoba mengase kufe mina manje ayikho into yokuqhubeka kuleli khaya kube kufe konke mase azoqhubeka ngalendlela ngoba bazomdonsa abafazi bayadonsana okushuthi ukuveza ukuthi la nto mendala uSontobe umuntu nje oya ngokuthanda abantu besifazane asekho ngokuthi wakhe ikhaya manje yebo ngani yami yebo nabezitha yebo ayilele Sontobe kushuthi mangabe into mendala izokhuluma kanjena ithiwa into nje phela mekuthi into mendala ike izithola kwesinye isikhathi mangabe sekushoda kade ulethile inyanga iphelile iyaba seyingena empeshenini akuyona into ositshele yona thina leyo wathi kuyabuswa lekhaya wazothembisa noma mkhulu uthi uzomthengela iveni sikhulumele nendaba eveni isifika wathi sekushoda amaphepha kodwa manje mangabe intombi endala ikhuluma kanje ithemba liyasilahlekela hayi imina ngizobufakazi bami mangabe sekuyeke ngixoxweni endala isigcina ukukhuluma kulungile uma ngiyamvumela ngoba ubengekho sikhuluma ngaphambilini so njengoba ngifike lana nganichazela yonke impilo yami ukuthi izohamba kanjani ihambe kanjani mase kufike isiphethelweni ukuthi manje umsebenzi kuyeke ngizohlala phansi ngakade ngiinvestile imali njengoba bengithole kanzima ngakade ngifake imali la efakwa khona so ke manje seziya ekuvuthweni manje so sengizobuya ngizohlala la ekhaya full time ngikwazi ukuthi ngibone yonke into eyenzakalayo so hayi ngoba ngihluleke ngoba ngangisaphusha ukuthi ngikwazi ukuthi ngizohlala phansi nomndeni wami kanye kunjalo nje ngoba nje ngangithembisile kuzokwenzeka ngendlela sisele ngenyanga ezimbalwa ngeke ngizimemezele inyanga kodwa sesingaphansi konyaka ukuthi ngithole zonke ngokwami ngibuye ngizohlala phansi konke amaphutha lawo ngangishila naseqaleni wengekho kuma ngizowaphetha wonke lo maphutha lawo ayenzeka angiphiya angisane into ayisho wenzeka phansi nama ngazi kwenzeka kanjani ukuthi uyihlelile engenzeki ngalondlela kodwa ke manje njoba ngingakutshena isade sikhuluma ukuthi kuzokwenzakalani vele ngisenhlelweni manje ukuthi wonke amaphutha engiwenzile ngiwalungisa sengivele sengihleli ekhaya sengihleli phansi full time manje intombi endala omakhosi babakho bakuphethe kanjani waphethe uSontobe namakhosikazi amabili uMamvubo noMakhumalo bakuphethe kanjani bona hayi umamkhulu ngiphethe kahle umntanami angifunji ukungasho ngaye konke akwenzayo kuyangigculisa inkinga nje uyena umntanami njengoba nje sho kanje ngoba ngasho kanje la phambi kwethu kodwa mase ngale esedonswa abanye ngala nangala kungabe kusaba ilento kade yisho mase kuyonakala ke manje abeseshoko umakoti ukuthi ma washo kanje manje asakwenzike eseshilo kumina ukuthi uzokwenza lokhu nalokho angisiboni nje isiqiniseko sokuthi lokho akusho kuyiqiniso ngoba usehluphile lo mntwana manje mobheka uhlushiswa yini uhlushiswa unkosikazi omncane kwenzakalani noma hayi engathi impela yilo nkosikazi omncane lo uMakhumalo lo umenza kanjena nje uyamdonsa nje ngathi umdonsa nangekhala lakhe hayi ngithi ngiyabheka ngendlela kwenza bobabili lapha esilungu njoba behlala bobabili nje esilungwini lo uqoqoqwa intuthu la umfazi umamkhulu yonke into kube akekho eduze kwami ngabe nje seyinto ongasayazi noma umuntu uyaphila noma isilwane madoda hayi ngeke Sontobe uyazwela kuthiwa nangwekhazi intombi endala ukuthi isitheni sivele siyakuhlula vele
kodwa usufuna ufake wesithathu uvela uMakhumalo ukuqalile uqalile nje ukudonsa ngekhala njengale ndoda usuthi wawena manje othobela imithetho yakhe uthini lesimene sikanjalo phela intombi endala ngeke ishise isitele into engeyona kumanje nje kunengane azizala ezafika kanye la ekhaya asikaze siphinde siyibone akukho akwenzayo ngazo nasho ukuthi kwenzekani ngazo okumanje uqhubeka nje nalo muntu lo yakuyavela indaba lezo ngane ngiyakhumbula uqhubeka nalo muntu nje esingamazi ukuthi isikhathi sini la ekhaya ngendlela enza ngayo abatwana abasamazi babwabo nomuthwe kade umbala njani manje kushuthi ngenzeka intombi endala ukuthi umuntu okuyena ocisha lezi ngane uyena uMakhumalo mamncane ongenzeka lo ngoba phela le ngihleli naye akanankinga nezingane akaza kuveza ukuthi unenkinga nezingane ongenzeka ukuthi uyena omvalile uMandla eNkosi ukuthi angayidliza ingane omunye ngakubabaza siqala ukushutha intombi endala wawungekho ukuthi ngathi mengibuza ukuthi uMamncane wagcela nini ukufika ekhaya wangathi sekuphele 6 months engafika ekhaya ukuzovakasha nje ukuzovela akubone nawe ukuthi uyaphila yini kunjalo nje hayibo kunjalo nje ubheka nje akafiki mamkhulu cha angifake wena ngiyazi ukuthi wawukade usuyishilo lento ya number 3 ukuthi wena unendaba nokuthi uyangena noma kangeni number 3 kodwa ke into evela kakhulu la mamkhulu ubhekela kuba Makhumalo wena lithini la kuloko okusempeleni ayikho into engayenza ngeke ngimvimbele ubaba ukuthatha ngeke ngime endleleni yakhe ngoba noMakhumalo wafika wangilanga kodwa into engikhalaza ngayo kakhulu ile yami yokungasebenzi kodwa ke ubaba wangithembisa ukuthi uzongithengela liveni ukuze ngikwazi nami ukuthi ngiquququze ngikwazi ukuthi makushoda kuloko asuke ngibhosele kona amasenti ngikwazi ukulekelela ngoba phela manje na njengoba isimo sinje ngingasebenzi nami ngigcina sengingena kuma ngigcina sengingena ngima manje kanti kuyicala ukuthatha imali empesheni ingondle mina ngibe nginomkhwenyana umkhwenyana osafuna ukuthatha amanye amakhosikazi futhi ubaba wangithembisa ukuthi hayi uzongithengela kiveni ngikwazi ukuthi ngithenge into yokudayisa ngiyibone ukuthi ngiqhubha kanjani ngoba ngempela angiyazi lento ubaba afuna ukuyenza angiyazi ngempela kusho ukuthi imali iyamshisa ngempela iyamshisa ngoba namanje nayi undodakazi wami uzinhle ubamba amatoho ngaleThekwini ngesimanga sokuthi akaqhubekanga ukuye euniversity ngenxa yokuthi imali ayikho ubaba amqhubanga ubaba wabona uzinhle ukuthi ke ongcona vele oyifunela amatoho ngaleThekwini uhlala nje behlala ngakhona eThekwini nje nami ngiyathuka nje mangimbone efika nobaba wakhe namhlanje ukuthi kanti hayi nize kuma ubaba uzomutshela uma ngendaba yankosikazi lo wesithathu kumanje nje ubaba uzenza umuntu onemali kodwa akayifezi idingo zakhe okumele makayigcine la kumina nayindlu ayiphelile sekuphele ngisho unyaka lendlu ikanjena nje ayinama tiles phansi no ceiling board awukho nama toilet angwafa afithiwe le ekhaya ngisabuka ngisho iTV endala abantu babuka ama flat screen mina ngisabuka le ndala iTV kodwa ke leyo mfazi kodwa uthi uyamthatha unkosikazi khona kuukuthi ukuthatha unkosikazi kuyimali kodwa kunezinto futhi ezingaphelile kunjalo nje lento izothanda ukuthi ngigcine ngingasahambisani naye ngingasamseki ukuthi amthathe lo nkosikazi wesithathu ngoba manje akaqedile lana enye into futhi naleyo ukuthi azokhuluma azotshela uma
ngendaba kaMakhumalo engekho angiyithandi. Angiyithandi ngoba manje uMakhumalo kuzoba kuyena kube ngazuthi manje besihleba ngaye sonke. Yayibo leyo kuzobe yebo sazohlala ngegama lakhe la emakhaya. uMakhumalo akajwayele ukuzalana uyahlala nje inyanga ngeinyanga eThekwini engezile emakhaya angimazi noma ubalekela igeja noma ukuthi yina noma ubalekela itoilet la ngaphandle angazi waphela uhlala lesilungwini angiyazi nje ngempela indaba yakhe kodwa nje kurongi lokubaba ukuthi ikhulunywe le ndaba engekho uMakhumalo la ekhaya ngoba kumele ngabe ukhona ukuze ezwe ukuthi ngempela uthi wena uyamfaka lo nkosikazi wesithathu. Waphela mawuzokhumbula sigcina ukuba nawo uMakhumalo wayeveza ukuthi angachitheka ngisho ukuchitheka yena mengase ngabo. Impela kunjalo. Washo lokuba uzohamba nezingane. Manje bese sezoyithula esalukwazini. Ukhombisa ukuthi uyeqhula lento ukuthi uyamthatha and mengabe ethule esalukwazini ayithi asibona isalukwazi ukuthi siveze ukuthi aseneme vele ngoMakhumalo. uMakhumalo akenzi kahle. Ngiyamuzwa impela. Manje uyabona mase eseyizwa yena kuzobe ngazakubheksheni ngegama lakhe. Uyayibona ke leyo nto. Ngiyayizwa nje impela naye uma uyayihlikiza nje ukuthi athathwe leyo nkosikazi. Wayihlikiza neka Makhumalo kodwa yagcina iphumelele. Nale futhi izogcina iphumelele. Kunzima. Sodo. Kodwa ke njengoba ngiphinde ngisho futhi ngizokwenza ngendlela. Kulungile ngiyavuma vele ukuthi uma ngisizile ngoba kufanele ngisize njengomzali wami akangabe ngisiza ubani. Vele phela into yasekhaya kufanele uyigqokise wena wasekhaya ingaze iphumele ngaphandle. Uyidlala indima yokuthi uyangizala. Bayizwa lo. So kulokunye ke abakushoyo angiphikisani nawo. But ke ngizocela ukuthi ngiqale ngilungise konke lokhu ke kodwa kumfaka ngizomfaka kodwa ngizoqale ngenze izinto abayishoyo ngizwe ukuba happy then ke singamove forward ukuthi ngiyahlehla ukubona cha ngizokumisa kodwa ngizokufaka ngizoqala ngilungise njengoba echaza izinkonzo bese ngikhlelile njengoba ngichazile ngathi kunesikhathi kunenyanga eyisele ukuthi ngithola into zami ngibuye ngizohlala phansi ayikho into esazokuphosela yona bese ngihleli nawe la ekhaya yonke iveli lo ngisobe sigijima nawe la sidayisa amakabishi yonke indawo la utshalo la igcikeni amadumba yonke into siphume sihambe semarket siyondlala lapha manje baba ngoba uMakhumalo akathandi nje ukuza le emakhaya uzomisa kanjani lokho kubekelela kumina esandleni sami lokho kubekelela kumina uhlelo uzokwenza njani lokho kubekelela ngakumina into angifuni ubudget into le lokho ngobonakala sekufesana nawo ngalowo sikhathi afanele uge statement ubuke ngale uzokhuza lokho ngizokubona ngalo langa sengifisana nabo ukuthi ngimisa kanjani angifuni ubudget manje kodwa yena uzogcina egobile mase ngimfesile uzabona izenzo zamakhumalo ezinezinhle ezenzeka phakathi kwaleli khaya kaSotobe ngoba ikhaya elikhulu lezi uthini wena ngoba phela uyaveza umuntu omdala ukuthi izenzo zakhe azikho zinhle akabuyi akazi lutho nje engazi lutho nje wena usufuna ukuthatha umuntu unkosikazi vele lopha ozoba partner ndawo efana nokuthi akayena unkosikazi lekhaya uzoyithini into kanjani no wema ayichasisele la khona ukusalayo mhlawumbe angazange ngikutshene bona ukuba kwaMakhumalo eThekwini ngesikhathi sivumelana naye kwaba ukuthi kaMakhumalo wayengekho umuntu osebenzayo so ngabuka ukuthi ngiyamdinga bekhona la ekhaya so kwangiphuka ukuthi ngimdedela asebenze kodwa ke kwangeke ukuthi ngiyathanda aqhubeka asebenze kwaba ukuthi nami ngeke ngikwazi ukuthi ngibhekelele abantu bakubo kaze ukuthi ngikulungile uzongisiza nawe kodwa kulungile sebenza ukwazi ubheka umndeni wakho ngoba phela mase la osezohamba flat empela mase ngapha yabo so ngase ukuthi ngikulungile ngaqhubeka asebenza ngoba kubo kwengekho ngempela umuntu osebenza kwakuyena kuphela isona ke sizathu sami ukuthi ngimdedela asebenze. Yebo ngiyezwa ke ngiyami ulungile kasebenzi kodwa phela mase esebenza sekuwala akasebenze okunye kuzila ekhaya okunye kuye kungabe sekuya kubo ngoba phela sethengiwe manje azibu izinto zakhe
ezala ekhaya manje akusezona ezakubo kaKhumalo ngakho-ke nje wangasezona ezakaKhumalo nje yena sekufanele antshontshe yena antshontshele abantu bakaKhumalo hayi ukuthi ungakhipha umfazi olotsholi washada la ekhaya umkhiphe ethi ayondla kuphi webuyelani kanti kuphi wekhiphelani kubantu la ekhaya mengabezakubo yena kabuya ezokondla la ekhaya manje akabenzi futhi lo antshontshe ngiyamvumela noma ngafika nomlilo wesithathu hayi yena nje indaba yakhe ngizilungisa mawabe yalo bisho kunezinto phela mana engingazange lisikhulise nisitshene azange nisondela kakhulu uthini so izinto eziningi bisikhula ngihlahlatha nathi singazazi ngingasiboni no baba bengahlali nathi basidodisa labona ntotana mawukhula kuzoba nje fanele sibe namaphutha ngoba sikhule nje sikhulela nje nathi singazange kube khona umuntu okuhlalise phansi okutshela ukuthi lalela lana-ke uhamba manje seyeThekwini uyosebenza uzofuca eThekwini kunento ukuthi umlomo kanje wena fanele wazi ukuthi yini eThekwini uyabona nje leyo asange sithole babathina lelo thuba lelo ukuthi kube khona umuntu ozokududisa ahlale nawe phansi akutshele into njani njengoba sokunesigaba esigabesela esiphi thina ngisazi abanye ngifana nenyoka ukuthi uzohamba uyibonela uyakhona manje uyancela isonto obungakusathatha nje ngonkosikazi wesithathu angeke engake eziyizikhalazo no ngeke kuzoba khona yena ngoba ngithembisa ukuthi before ukwenzeke lokho uzoqala ngilungise wonke amaphutha sengabe bangijezisa kama ukuthi sengikwenzile abakufunayo but futhi basangirejecta ukuthi ngiqhubeke ngikwenze lokho akekho umuntu usazokhala la ekhaya njengoba ngangimtshela ngathi mase ngihlele ekhaya wonke umuntu uzoba nekhali lakhe kodwa uzoba nelimit ukuthi uhamba ugcinaphi hayi kodwa izikhalazo ziningi nami ngidudakazi ushiwo ukuthiwa wagcina engaqhubekanga nakhona hayi ngoba wayengaqualify kwaba izizathu ezithize uyabona so kuzogcina kuthiwa sifake ingane endabeni zeni kanti kwesinye isikhathi nazo ingane kubalekile ukuthi zikhulume namhlanje sihleli nogogo wakho sihleli noma wakho uncela ndawo zombili namhlanje ngiyabona ukuthi ufudumele uright kodwa enkulumeni esikhuluma ngayo namhlanje ekhombisa ukubheka kakhulu uMakhumalo nendaba yababakho nokugcizelela indaba ukuthi uzoyenza lento umnyama noma kubovu uthini wena mina nje ngokwami ngisaqhubeka ephuzwini lami sileThekwini kaMakhumalo uma mncane hayi lo zongena wesithathu angivumelani naye ngoba ubaba nje akuthuza uzothatha nje omunye umakoti angeke aze athathe umuntu omdala ongangoma uzothatha ingane elingana nami hawu umadoda angeke aze athathe ingane elingana nomamkhulu uzoyenzani ufuna ingane encane gishimele encane umuntu ozoyenza bakwamwela ukuthi umhloniphe ngizothini ke umuntu engothi ngihamba indawo nangu naye la sihamba naye naye uzothi ngeke ngishade nomuntu omdala kangaka angivumelani sazi ke kodwa ke lokho kuzokwenzeka kodwa ke wena ufuna ulungisa incwadi zakho ngoba unyaka ozayo esikoleni uqala manje ufuna zonke izinto ezekole ufuna indawo uzohamba ufunda unyaka ozayo yawungekeleni baba sonke lesikhathi mina sengize ngayitshela ukuthi ngiyasebenza nganginvestile njengamanje isikole mina umuntu uzoqhubeka phela manje sisekhona isikhathi yena lento investa sobe iyafuna ukuthi siyicheke nakuyena uMamkhulu ngoba phela ngiyacabanga ukuthi izinto ezinjalo suwe zinonkosikazi omdala uMamkhulu uyalazi lo ndaba uinvestile hayi ngimxoxela ngingazi ke noma ukuthi akazi kodwa sabone amaphepha wathi efikile nje buya khona eThekwini wangixoxela nje njengoba eyixoxa nje ayikho into angivezela yona awuzangifuna wayifuna nakho-ke Chazela bese ngifune kodwa baba phela phela kwakufanele wena ngalesikhathi ungixoxela ungikhombise ukala na hayi ke ingangijezisi ngoba phela ngicabanganga umuntu angicabanganga futhi nje lo maphepha futhi iphutha leso kabili wona wofanele ukuthi awungivezele ngibone ngicabanganga ukuthi phela ngikholakala ngangazi ukuthi uyakholelwa kumina uyabo so ngangazi ukuthi ngikholelwa mina so amaphepha akho ngikuthembi baba hayi usungishintsha hayi amaphepha akho ngicela ningike isikhathi esingango-6 months ngilungise yonke lento lena ngithembisa lokho baba ukuthi mase akekho umuntu ozophila yabona ukuthi usesekhala obuhlala ngami obufuna uqoboke lapho kumuntu besathi
wala ubuzofuna mina ke siyithi lapho umuntu lo kuzobuzwa ngithi kuzobuzwa umuntu ozobe ekhala efonele nje uSontobe ayobudlala ngami lo muntu ubefuna mina umqobo inhliziyo yami lo muntu lo njengoba ngikho 6 months ngilungise zonke le inkinga so manje ingane lezi ezilokuzile konke ngizolungisa wonke into before simfake lo mama wesithathu ngizolungisa wonke into nawe ilungisa amaphepha ufuna isikole ungitshele yonke imalini khuluma noma wakho kufakela imali uhambe esikoleni akekho umuntu usazokhala namanje manje Nkosi ngiyabuza ukuthi uthatha lo wama waleza ingane yini noma womunye eceleni kunzima ma akuseyena loyana saqabana naye kakhulu wehlaza kakhulu saqabana naye lo wehlaza kakhulu so engizomthatha manje ukumzala kaMakhumalo hayibo baba umzala kaMakhumalo phela uyedwa umzala kaMakhumalo ilo lingana nami ubalo uAndiswa ngangitshela ukuthi ungasese uAndiswa awu hayi indaba zabantu abadala ke lezo ntana awungeni wena kuzona awungeni wena kuzona ayikho ke le yabona ke sekuxoxa ke baba kule game hayi ayikho wagijima emfaneleni hayi usale nembudane yakho hayi nami ngiyakushiya baba ukwazi ukuthi ungathatha into lingana nami hayi uyabona ke manje Nkosi wenakeleke lo mhlangano soneleke manje ngoba usabuyele emuva la umuntu owaziwayo manje nake lento suyenza manje sekonakele ubulala umuzi ubulala umuzi waphela mina qoboke ngoba phela nami kunje ngizofa hayi uzovuka labantu ibone sengincike kubona mina ibone ngicike kubona na uhlele emathekwini nabanye abantu mina nabo abantu abangigadile manje bese bechitheka ke ngizosala noba ngoba lo musha ngimazi basathi uzofika ngakwazeli asho ukweza ngisho iphalishi ngisho basezokuthuka makhululeka basezokuthuka uyazi umuntu umethukile wenza noma yini nami ngiyathuka phela kufanele uthuke phela ngiyathuka kodwa kazi uzobuza usazobuya ubhodle